Sanibonani ninjani ngithembe niyaphila. Ukuyibhosi ke lona umfana wasenkandla nje mahlathi amnyama usayizamela. Ngibuyile bakwethu ngibuyile. Ningithegile ngase ngathi hayi angivele ngigibele ephekwayo. So ingoma engizoyidlala namhlanje ngifuna uqamba manga. I-artist engingalazi ngiyaliqala. Kodwa amatext angenile impela kuthiwa hey ndoda hamba olalela uFeza. Khona umuntu omjide kuthiwa uFeza. Ufeza hayi angimazi nalowo muntu. Kuthiwa hey ndoda phuthuma ushaye enye into kule EP. Khiphi EP naku uFeza kuthiwa Hlosa yini inkanyezi. Yeah, think inkanyezi so check. So ya ngilalelile ngazwa ngathi hayikhona. Ayuza kabi. Hayi ngempela nimvusa lo mbhemu ngempela nimvusa lo hayi ngeke bafana hayi shaya kuthiwa uLazolo Lazolo hayi koni lokho but ya hayi ingoma ke sonela namhlanje ikafeza ise ku-EP yakhe ethi inkanyezi isihloko sengoma engizoyilalela manje umaqondana awusole madoda so dlala nje umaqondana usibuyisela ke kuyi-14 February ke izinsuku zothando sike simuze ukuthi usiphatheleni usole madoda madoda athi simdlale simuze awu ke Sasho namanje balambile abantu hawu uzobona ke ngempela bongatholi isikhathi ay nazo kodwa lamakhizi ay so yes kulolu thando uqonde noma qondana ninaku sokesha kusiyami ngeke bafana umuntu ashiye kodwa Feza mfowethu uqonde noma qondana awona kosami madoda not ay Ota kosami ay mafana ay kulethi phela manje I don't know if I'm a certain mafana bese December ikhona ay uzobalekela phela kulonyaka ngiyaphila uzobalekela phela ay askheshi we Nkosi yami ay uqonde noma qondana ay bafana
Nikela isihlalo sakhe ayikho le. Sadala sokisana kamagama. Ay, awusengithanda ngempela so. Ay. Nkosi yami, uyophelani noDisemba? Hayi. Hayi kodwa Nkosi yami, hayi ngeke. Hayi mnikele isihlalo sakhe ayikho lento. Hayi bafana ayingeke. Yazi nithe manje ngitheka ngiyayibuza ukuthi ubani lo mjidi cha angimazi. Hey ngiyaxaya ngithi hayibo Feza. Hayathi ngiyomlalela. Hayi ngithe mangilalela iP lakhe bafowethu hayi. Lapha bafowethu hayi. Ngiyakubona mhlawumbe ningakhompyutha nithi ucula nani angihlangani la mina sengikhulumela nje ubumnandi bengoma. Ingoma nje iphelele. Hayi futhi ayigeke. Hayi wenza kakhulu. Hayi bafethi artist uFeza. Angithembe ngilibiza kahle. Qale nalwa nami ngibiza uZamambo ngephutha ngithi uZamambo sengijwayele uOscar Mbo. So uFeza lona iEP yakhe igama layithi Inkanyezi ya 2025 uzoyibona nje umi kanje. Nangla. Ingoma bengiyilalela ethi uMaqondana bakwethu. Hayi impela nami sengivele ngathola uMaqondana. Hayi siswani madoda. Hey ukhesha ungafuni bafana. Hayi. Sambeni bafethu ilalela, subscribe, share, like, comment, niqhubeni ngitag, niqhubeni comment lapha nibhala ukuthi iliphi elinye iculo nifisa ngililalele. Hawu ngizobe sengenza njalo bakwethu ngizobe sengenza kanjalo. Ngiyabonga kakhulu bakwethu support, niqhubeni njalo like, share, subscribe. Cha ku TikTok impela hayi iyakhula ama-follower ngicela siqhubeke na la YouTube size bakwethu si like subscribe unganqendi uthatha ifoni kama wakho uvula uJames Corporation upress usubscribe lapha ngeke hambe data Nkosi yami ngeke hambe data bakwethu push support bakwethu ngiyabonga kakhulu athi salo qala sakudlala silokubizana ngamagama lwaqala lwamila sengimthanda ngempila suka hayi bafowethu ngiyabonga mina ngiyabonga.